These days umntwana makabuye eskile. Phone in iPad. Angayazi ngizoremember. Abana thina vele masakhula njengoba nakusho. Thina like asicela from emuva file ni. Kuba like umchita manje ethi ukuthi like dlala ibhola. Sazi makabo dlala ibhola. Every guy. Yeah, ngikazethu vele. And futhi into bedlala ngayo disk steam ball. Yeah. Athi bese shaveli Plastic. Yeah, plastic vele. And lisa pampa. Yeah. Yangithola. Makanti tamaye makabuya ngibona ngingcitha sendlini mayibuya. Mapati phone. Yeah, no, akakwazi ukubahlala ngathi my phone yakwazi kuyisho, understand? Amanje lento le yabanceda kakhulu because khumbule uma abantwana babhaya balahleka. Nathi khumbule ukuthi into besenza ukuthi singaphumeli ngaphandle because bathi ukuthi bazojoin. Uma umntana ngicabanga like kule itsha bayikhanga ukuthi abazojoin kazi ukuthi mangena endlini kokhomelo. Yeah. Understand? So now lento le mina alise ukuthi espanela for safety abantwana phela bayachayisa imoto etrantini. Yes, true. Understand? So mntana makasendlini nawe yazi ukuthi awusendlini nanoma angaganga enzeni usazoclean yazi ukuthi hayi ngiclean. Mara makangaphandle na une stress ukuthi umntana washofa kakhulu. Understand? So prevent lezo zinto lezo. Also feel ngathi kulo mhlaba esiphila kuwo namhlanje ngoba kunama case ama GBV nani ku-grand vele ukuthi abantwana abahlala endlini badlala ngamafoni. Understand? Because akekho umuntu ozohalela umntana asendlini. Yazi ukuthi mama asendlini umprotectile, understand? So obvious abantu abahalela laba expose to ama pedophile, understand? Okay.